Ngokusho kwenkampani yabangcwabi, umyalelo wokufihlwa kukaNkonyane wawuphuma kowesifazane ayesehlala naye, futhi isidumbu sayiswa emzini kaNkonyane oseduze nendlu yesonto. Umama uMakhuzwayo then gave us the instruction in saying we need to assist her with the burying of the deceased, and that's what we do at the end of the day. So we had to take our place and support her in making sure that her loved one is buried with dignity. Labangcwabi bayayiphika eyokufaka izitini ebhokisini lomngcwabo. We actually didn't place any bricks, so we don't know anything about bricks. And in fact, I can confirm that when the casket was brought back to our mortuary, the casket was still covered with the white linen. So there were no bricks at that stage in the casket itself. Bathi abanalwazi ukuthi isidumbu sikaMbhishobhi uNkonyane sikuphi, njengoba nangosuku lomngcwabo sebezolanda ibhokisi ekhaya abazange belivule. We have got absolutely no position on that. In fact, we do not know what could have happened to that. So we do not know where it was placed. We were not there. We can't comment on that. Ngempela sonto edlule kwaphazamiseka inkonzo yomngcwabo ngesikhathi kufika amaphoyisa ehamba nencwadi evela enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu neyalela ukuthi udokotela uNkonyane angcwatshwe inkosikazi yakhe, hayi owesifazane ashone esehlala naye. Okwamangaza abaningi ukungatholakali kwesidumbu ebhokisini, kanti-ke ngesikhathi umndeni uqala ukuthungatha isidumbu kwatholakala indawo ebonakala iyithuna ngemuva kwendlu yesonto.